Ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona inyanga Yompedi TV siyakubingelela futhi siyakwamukela. Bukeli wami njengenjwayelo ke sihleli nomkhulu Hoti la sihleli nenyanga Yompedi sihleli naye uDStv. Mkhulu ake ubingelela ababukeli emakhaya. Ngiyabingelela inyanga Yompedi Mkhulu Hoti ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD. Ngibonga uthando, ngibonga ukuthi usaphila namhlanje njengoba usangibukele. uNkulunkulu akunikeza amandla futhi akulondoloze makhosi. Topic ethu namhlanje mkhulu soke sithi ukukhuluma kabanzi ngekhehla indoda endala uMkhulu Bhengu. Yebo baba. Kodwa ke ngaphambi kokuba singene kuMkhulu Bhengu ake siqale la. Mkhulu kunendawo la ethiwa the market building. Yeah. Leli bhilidi leli mkhulu sibona abantu besuka la bethi ngikuthiwe umkhulu angidlule the market. Kwenziwani the market? Ngabe kunesigodlo sika Mkhulu Hoti noma kunethwasa kwenzakalani? Ngiyabonga Khehla ngibonga ubuzo kakhulu. At the market building mntomdala, the market building akunasigodlo. Noma kunesigodlo kodwa akusisigodlo godlo. Angazi ukuthi ngayibiza ngani. Ngoba I won't say chemist ngoba le ndawo leya indawo kaMkhulu uNkoda kathi ngama chemist mina nginyanga. So lapha kunendawo la kunemithi yesintu khona. Le mithi yesintu ekhona lapha the market building imithi yabantu of which isezingeni eliphansi ngendlela esimanga. Ayifani nokuthi uhlale phambi kwenyanga Yompedi uMkhulu Hoti nihlale phansi nobabili cha. Isezingeni eliphansi ngendlela esimanga ukaccommodate wonke amandla akhona la South Africa noma kubantu bethu. Bonke abantu ukushayishana kwethu ngamandla izinto sikhona lapha ya. At the market building ufike ne300 khona ozokuthola. At the market building ufike ne500 khona ozokuthola. At the market building ufike ne600 khona ozokuthola. Ku any situation ongabe ohlangabezana emhlabeni at the market building une 1000 rand khona ozokuthola. Okuzokwazi ukuthi kuvula impilo yakho ukuthi futhi kwenze impilo yakho ibe ngcono. Kuse office 0538 the market building. Uyakwazi ukuthi ufike. I think it's 3rd floor noma 4th floor ngisakhumbuli kahle kodwa khona lapho ama numbers azovela la uma udinga the market building udinga iGambling perfume udinga imbiza yeinyawo uphuma ilonda umzimba wonke udinga nje isigezi ukuthi ugeze nje into enhlanhla nje udinga mhlambe umuthi wokuqhatha noma umuthi wokugaba udinga mhlambe nje umuthi wokugwaza inhlupheko khona umuntu wokugwaza inhlupheko la ekhaya lo muthi lo ibiza imali engange 500 rand lo muthi loyo ugeza ngawo ufake umese kunomese ngaphakathi special umuntu qeda lo mese loyo ugeza ngawo nalomuthi lo for 7 days umuntu qeda lo mese loyo uyolahlela emfuleni uthi bonke abantu abanga ukuthi ngihlupheke kumele ngifuna ukuthi kubahlupheke bonke futhi kwenzakala ukuthi ngabo indaba i-social media le angizukwazi ukuthi uthi bafe bonke bengiyosho manje social media le so uyasho nje wena ukufunayo ukuthi kwenzakala ngalabantu labo then lahlela umese lo emfuleni. At the market building ayikho into ongayiswela. Into zikhona, izinto ziningi. Khona insipho, indlovu soup, holy ash, miracle ash, money ash at the market building konke kukhona. Gijimela khona ngokukhulu ukusheshsha uzokwazi ukuthi ube right. At the market building kuvulwa every day, kuvala nje kuphela ngeSunday. Siyabonga. Sibonga mkhulu. Mkhulu ake ucacise la kunalomuthi lo abantu abawuthatha kakhulu lapha yana bathi intando touch. Yes. Yini le mkhulu sizwa abanye bethi product ebuye nomkhulu kade hambile awusicacisele kabanzi sifuna ukuzwa ngawo. Intando touch la sengibheke abantu ofishi bahlukumezwa amadoda bahlukumezwa abafazi. Umfazi wakho lala yonke indawo yazi ngizwe indoda nje ukuthi umfazi wakhe udliwa abantu abawu6 nje rightly kulonyaka. You can imagine ukuthi kulonyaka yo ayabantu bayimela bo manje abantu bayimela emhlabeni yazi 6 kulonyaka 2023 umfazi ushawa ngala i-tennis ball ushawa ngala ayishaya ngala uyabona abantu abazana i-tennis bemedlala i-tennis ethi hey omunye athi hey ngala so umuntu onjalo umfazi onjalo thola intando touch uma uyindoda uyamphekela umfazi wakho ekudleni angangifihli lokho ngikhuluma straight uyamphekela umfazi wakho ekudleni umuntu qeda rightly before la naye mixa lento le yakho novaseline lo vaseline yakho logeza lo qoba ngayo every day nanoma ngaba idoni Nivea or yini thatha lento le
before la naye qoba ikopi yayazi ikopi majida msana yazi ikopi uthi ngikhuluma ngani thatha lento le uqobe ikopi yakho muqeda ukuqoba ikopi yakho ngena kuyi angeke sekwazi ukuthi eyenze lento lezi yakhe zokuthi ihambe idunisela wonke lamadoda lawo ayibhlungu lento leyo ngathi ngiyayicabanga mamesha fazi wakho nje sedunisela wonke amadoda mara uyangizwa mfethu nawe nanto ikhuluma uyayizwa cabanga nje you can imagine eloke memeza Nkosi ayingisuke lapho intando touch isebenzana into enjalo then wena umfazi indoda yakho ikhipha imali kuzo zonke lapha kulezi ifebe lezi zonke engagezi eyinukayo into enukayo nje umuntu omaziyo ukuthi mara monna akura kakena karantu intato okura ithathi le nto ayitha ingangena kule nto le mthatha umzi wangarahlapi hayithathi indoda yakho iloku yangena idliwa yile abafazi ndaba lezi ihame engagezi thatha umuthi mama fake ekudleni before la naye iba nevaseline nyana yakho before engena la emnyango gogo faka lento le la emnyango nje kuphela nevaseline yakho meceda uzothi methi he uzokwazi ukuthi ekuze ukuthi umfazi uzabe usumdlisileke seka right kodwa uma ufika siyahloniphisa awuthi ufuna idliso uthi ngifuna nje intando touch then bazabe siyakunika ke abafethu then uzokwazi to be right ayitholakali e131 Marshall Street itholakala at the Market Building igama le office lapha yakuthiwa iimvuselelo herbal shop office 0538 siyabonga Sibonge mkhulu ngitheke mkhulu ngizokubuza lokho ngoba sithe sisaprepare ukushutha sisamile nje lapha ngaphandle kwakhona usizofika wabuza ukuthi cela ukubuza ukuthi lo muntu ethi uyabuya dali ukhona yini sisijethu kanga ngathi mase sibuza kwathiwa cha ukhona impela awusicacisele mkhulu wanda umuntu wayefuna wawusisi kangaka ngaphambi kokuthi ngigijimele kubuya dali awubuya sithanda sami buya momoza buya into enhle masikuba ngokuthi ngalo muntu ukuthiwa intando touch sasi 2000 rand awuhlwana nemali eningi then singene ku ngiyazimosha buya dali iwona obiza imali engange 2.5 ngikhuluma kahle then intando touch ibiza nje imali engange 2000 rand ubuya dali ufika nemali engange 2.5 umuntu qeda uzothatha lo muthi lo muceda mhlambe ngikhuluma nabantu of which bahlupha indaba yokuthi bona indoda kade yahamba umfazi kade yahamba umshadile wakushiya benindawonye for a very long time wadla phansi you don't know now ukuthi kuyimanje umfazi wakho ubani kwenzakala ini you don't know ukuthi now uyoshona kuphi udinga ukuthi umfazi wakhe abuye ekhaya thwa lo muthi lo buya dali une boyfriend yakho yakudala usafuna namhlanje uthi kushade thwa lo muthi lo buya dali 2.5 fona njengamanje bakuthumele wona noma ulande at the Market Building siyabonga Sibonge mkhulu esiphinde sibheke la mkhulu kuna i-channel le entsha iProphet Hoti TV ayophinde ukuthi ukhuluma ucacisele umbukele ngabe yini ekufanele ayilindele mayingena kule channel ngaphambi kokuthi ngikhuluma eziningi ngiswa kude nani bantwana benyanga Yompedi TV so it has been years sikunyanga Yompedi TV sikhulisa sonke sikhanda ukuthi senze sibe labantu labesibona namhlanje umuntu lo ingqondo yakhe ilele ocabangela naye uyothi le channel yazuza inyanga Yompedi kuphela kanti cha le channel izuza abantu abaningi kakhulu there are people of which are getting paid emisebenzini because of this channel there are people of which are driving cars today because of this channel there are people of which bawondla imindeni yabo because of this channel there are people of which are back there in home abapholile abekade begula iminyaka neminyaka kodwa namhlanje bapholile impilo ingqono because of this channel kunabantu of which namhlanje they are millionaires because of this channel so nanawe uma ingakakufikeleli isazokufikelela abanye abantu they change the way they think because of this channel so le channel i-channel yesizwe i-channel abantu bonke ngithandaza uNkulunkulu ukuthi ayikhule indlondlobale ikhule kunala nanoma sekuthiwa uHoti umkhulu akasekho emhlabeni kube kodwa nomuntu ozohlala la azoteach abanye abantu ngale channel le
nginyanga Yompedi kumkhulu Hoti ngikhuluma nani namhlanje nginilethela umprofeti Hoti TV. Umprofeti Hoti TV, as a traditional healer, I'm also a prophet of God because of ngithandazela abantu, ngikhuleka nabantu, ngiyisa abantu emanzini, ngibala ngento zabo zokhokho babo. Ngithwasisa abantu ngendlela yesiprofeto sobusebenzeli. Manje la kule channel Prophet Hoti TV, that's where you will get umkhulu Hoti, a preacher, a prophet, ethandazela abantu, efundisa abantu ngendlela kaNkulunkulu yokholo kaNkulunkulu, because of I'm also a believer. I believe in God. I have faith in God because of I'm what I am ngenxa kaNkulunkulu. Angisile into engiyiyo because of umkhovu noma because of inyoka ethize, not because of ini. Nginje ngoba because of uNkulunkulu. So ngiyaqela. Gijima njengamanje, ugijime njengamanje, ulike, usubscribe kule channel entsha ethi Umprofeti Hoti TV. Ubuke lapho le channel leyo, abantu abanye bakwazi ukuthi nawo bangene bakhule kule channel le. Izokhula ngenxa yakho. I-channel yenkonzo ke le, imvuselelo African National Church. Kodwa indaba ingokuthi kuthunywe bani kule nkonzo. Kuthunywe umprofeti Hoti ukuthi esiza abantu ebalekelele ngemisebenzi yabo. Ungakhohlwa ke mntaka baba, like and subscribe. Umprofeti Hoti TV ikhuliseni indlondlobale ibe namandla. Siyabonga. Sibonga Mkhulu. Mkhulu, ake singene la odabeni lika Mkhulu Bhengu. Ake sikhulume kabanzi ngoMkhulu Bhengu. Mhlawumbe Mkhulu awuqala usicacisele nje ukuthi uMkhulu Bhengu bani? Awuthi ake ngizama ukuthi ngikhiphe iPhone ngithi mhlawumbe umfonela noma ngimfonele ngale. Ake ngeke iPhone. Lama phone lathanda izingane engasebenzi. Thola ukuthi umuntu ulala emkhukwini ukwazi ukubona ngaphandle but uthi ngi-iPhone. Ngakubuze intombazane ekade isebenza la ekhaya ngithi ugijimela ukuye Cape Town uhamba ngamalini? Wathi kimi ngihamba ngemali engange 3 to 4,000 rand. Ngithi uyokwenzani? Athi ngiyoswima nje. Ngithi ngoba ke mina ngiyisabe ngathi kuyovela nje ukhipha amathanga uhlale nje eDurban ebathini eCape Town lolwandle then ubuyele emuva ushela amadoda. Mkhulu ngayibeka kanjalo. Ngithi awungitshele ipallet late inamalini? Wathi kimi ipallet lisha 900 to 1000 or 1.1. Ngathi mayukuthi uhamba nge 3000 just for a trip. Sikhuluma ngokudla something like 2 point something. So ngamema gami trip yeni is about 5000. So ngitshela ukuthi njengoba kini uthi nihlala endlini esona so uyahluleka ukuthi ukhiphe mhlambe 1000 rand, 1000 rand, 1000 rand uthenge ipallet 18. Umuntu qede emva kwalokho lena ubone ukuthi uthenga amasimende noma uthengani ukuze at least ukwazi ukuthi uede indlu yakini. Mhlawumbe noma mhlambe uyakhubona njengoba uthi nibhora ukuthi abantu bayatshontsha bayangena. Yathi kimi le ngane leya, hayi Mkhulu mina sesengivele nje ngahlela ukuthi ngiyahamba so mangihamba nje ngiyahamba Mkhulu angisafune ukuzwa lutho. Ngakubona ngathi we sasemanzi phansi la. Sasemanzi phansi. Uthenga ifoni ka 40,000. Uthenga ifoni ka 40,000 kodwa la uhlala khona akuworth 40,000 but you ukwazi uthenga ifoni ka 40,000. Ukuthi uthathe iloan ka Telkom nokuthi uthathe iloan eCash Build noma uthathe iloan African Bank uzokwazi ukuthi uwakhe umuzi wakini ukubona ku wrong. Into eyaziyo ukudla ikhambani ku backroom neyifebe. Yonto yaziyo leyo ukwazi ukudla ikhambani neyifebe ku backroom. Awuyangikwatisa wena. Angisafuna ukufona. Ukwazi ukuthi udle ikhambani la endlini isalukazi sakho silambile. Isalukazi sakho kunashebe endlini. Badle ipapa ngamafutha. Wena ukwazi ukuthi uyodla ebackroom negirlfriend yakho. Lela yonke le ndawo la emhlabeni. Uma udla ebackroom ufika wena udle nalama girlfriend yakho nidle ikhambani. Kunzima ukuthi nje uthathe imali engange kule mali ekhambani futhi nje ikhambani edura kunekhamba zo 50 rand. Mina manga Khehla kunekhamba zo 50 rand manje. Angazi bakhe abawazazini. Kunekhambani ibiza o 65 rand. Isikhambani sakho ngathi angazi into engaka. Udla backroom. Uyahluleka ukuthi ngalo 65 rand ake ngithenga ishare mhlambe ibindi. Ama chicken livers la mapacket lawa so. Then nidle nonke endlini. Kodwa uma wakho uma yenizile uyahamba uyodla ngapha mina mama ngilambile. Intshebe engake ndoda. Hamba ngefoni ka 40,000 but uhlala emkhukhwini emuva. Angikho lapho ngila. Ukhehla Bhengu ubaba oseMnambithi. eMnambithi Lady Smith bakwethu indawo nje eseNatal
futhi usendaweni right kakhulu because lama lokishi lawa amahle lawa right kakhulu lawa amasha kuyimanje. Futhi ngiyawubonga municipality seNatal ngoba indawo zakhona ziyashintsha impela. Nanoma kunamadongo, hey, kunamadongo eMnambithi. Kunamadongo and uma umuntu odila ngemikhovu ufana noMkhulu Hoti, uma uthola indawo enamadongo kanjalo kurathi kakhulu ngoba ngithi ukwazi ukuthi uyibeke kahle. Ikwazi ukuthi ingaloki imosha la ekhaya ngoba umkhovu uthanda idongo kodwa ngikho lapho ngilaba kwethu. Khehla Bhengu useMnambithi uma undinga amanamba avela ku screen. Khehla Bhengu uyahlola, uceda kuhlola umuntu kakhulu esenza ngemithi nangamanzi. Lo baba lo ubaba of which uhlanya. I just need to tell you this. Khehla Bhengu uhlanya but umuntu mephiwe inyanga Yompedi Hoti niyazi ukuthi angimonela umuntu. Khehla Bhengu uphiwe and uphiwe ngalendlela leyo ukuthi angazi ukuthi ngathini. Useshintshe impilo zabantu abaningi kakhulu, sekumuntu onginesikhathi naye ngimazi. Lana kuba ngumuntu enginesikhathi ngimazi, there's been a very long time. Manje ngiyaqela uma umuntu use KZN nanoma usegoli uzizwa ukuthi ufuna inyanga okungathi ingafika ikusebenze awukubone Khehla Bhengu. Ubaba uBhengu ubaba uNgcolosi ukhona useMnambithi uyasizana kakhulu, uyahlola, uyakuvulela inhlanhla, uyayibethela imizi, uyakubamba umzimba ukuthi ungadutshulwa abantu, ungabulawa abantu, uyakubamba umzimba ukuthi ungasogolisa abantu. Hayi ukuthi ukwenza i-bulletproof ukuthi uma ibullet ingena kuwena ungafi. Cha. Khehla Bhengu uyakuqinisa ukuthi izitha zingakufikeleli nje. Ibhamu zingakufikeleli nje. Uma umuntu namabhizinisi uyakwazi ukukhuphela amabhizinisi. Uma ufuna izigubhu zokuphakama uyakwenzela izigubhu zokuphakama Khehla Bhengu. Uyasebenza nje kakhulu angazi ngathini kuwena. Uyakuqinisa umuzi wakhe avula into zakhe akuphakamisela umoya akwenzele nje izinto. Into engithanda ngaye inyanga yehlanya. Angifihle lento futhi nami nayo uBhengu nanoma enjani ngiyamhlonipha naye yakwazi lokho. Kodwa angizukumsaba ngikhuluma manga ngithi inyanga enjani. Inyanga euhlanya leya. Iyenza into lo moya athi akayenze kuyimanje. Which is something of which ngiyayithanda ngaye. uBhengu uma uye kuyena ufuna usizo uyenza lento lo moya uthi yenza lo muntu lento akwenze lokho. Wathi komunye mama ethi kuyena khipha icathulo sihamba ke manje mina nawe. Wathi mama lo kuyena manje Bhengu ngishiya imoto yami lana yonke into ngihamba ngenyawo la. Wathi mama khipha icathulo sambe. Asambe. So inyanga le ethi uma umoya uthi akayimfuleni nomuntu ukuyise emfuleni manje. Uma umoya uthi akagibela intaba lo muntu ayosebenza entabeni ukuthatha manje akubeka entabeni. Uma umoya uthi lo muntu lo mphakamise ngwaja kuraja ukwenzela manje. So angikhulumi ngenyanga mhlambe engazi lutho kwezokulapha. Inyanga enkulu lezi ezazi umsebenzi wazo. So ngiyaqela kakhulu fonyela Khehla Bhengu uma udinga igubhu zokuphakama, uma ufuna udumo, uma ufuna ukuthandwa, uma uhlushwa indoda, uma ufuna imbiya zokuphola, umuntu ofuthi ufuna ukuphola, uma ufuna uqinisa imfuyo yakho, uma ufuna ukuyaziwa emhlabeni, uma ufuna ukuba nemali, uma nje ufuna ukuthi ubheke indaba zakho ukhululwe ukutheni ukuthi kanti lento eyinkinga. Uma ufuna lahla izilwane thola Khehla Bhengu ezweni laseMnambithi. Makhosi engabhodla ngakhuluma ngoBhengu sabhodlisa ngoma. Manje umuntu lo hlala ehamba njalo sometimes sebenza abantu endaweni ezikude uyoqinisa imizi yabantu, uyoqinisa amabandla, uyoqinisa amarenki, wenza yona lo msebenzi loyo. So umfonele uset appointment kahle naye ekwazi ukuthi ekusize futhi ekulelele. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Sibonge nabona bonke ababukeli benyanga Yompedi TV.